Thithi naboqala zive nezolurhatya igameni lonondaba belijelo botanima wethu. Lenkakha engumfundi wezindaba ibisigiya okugcina njengomethuli wezindaba ngolwimi lwesiXhosa lapha ku-SABC 1 emva kweminyaka engama-37 isebenzela izindaba ze-SABC. Ngenxa yokuhlonishwa kwakhe kwanyakaza iningizimu Afrika yonke kanti kuzwakala izindaba zokuthi umama uNoxolo Grootboom usethatha umhlalaphansi njengentatheli eSABC. Izolo wonke amehlo abethe njo ku-SABC 1 iningi lifuna ukuzibonela esethula izindaba okugcina. Ngisho nehhovisi likaMengameli lihlehlise inkulumo yakhe ebekufanele ibe ngehora lesikhombisa ezimpondweni yahlehla ngemzuzu engama-30 ukuvumela abantu ukuthi babukele okugcina uNoxolo Grootboom ethula izindaba zesiXhosa. Sifuna ukuthi uphumule kamnandi uhlala wazi ukuthi abantu abaninzi apha eMzantsi Afrika bayakuthanda nami futhi ndiyakuthanda. Uma sikhulumela phansi nje ezinye iziteshi ezincintisana neSABC bezilayezelile ukuthi ngolwesibili sonke sizobe sibuka umama uNoxolo esakaza okugcina kuSABC 1 nembala kwabanjalo. Izinkundleni zokuxhumana bekuchwaza ngokwahlukana abantu bechaza abeyikho kubo ngezindlela ezahlukene. Ababe nenhlanhla yokubonana ubuso nobuso nomama uNoxolo bavumelana ngokuthi ubemnene azisa wonke umuntu ngokulinganayo nangokufanayo kungakhathalekile ukuthi ungubani okanye unani emhlabeni. It is up to you to make sure that the work that we have done doesn't go to waste. You, how proud you are about who you are. How proud you are ngokuthetha isivenda, ngokuthetha isitswana, ngokuthetha isipedi, ngokuthetha isiXhosa, ngokuthetha isiZulu, ngokuthetha isiswati, ngokuthetha isindebele. It all rests upon you now. Okulandelayo amazwi okugcina umama uNoxolo awabhekise esizweni ngenxa yothando olungefaniswe ombonise lona mbukeli. Nindithandile nam ndanithanda nanga ningalala ngobubusuku nobethe ingubo yemvisiswano uxolo nothando ndinithanda nonke emakhaya.